Sanibonani babukeli emakhaya, igama lami nguGugu Ndlangamandla, i-spoiled brat sakaThixo. Ngiyanamukela kwi-channel yethu iGugu Media ngaphansi kohlelo ubufakazi bokuqala. Kuyintokozo ukuthi sibuye sinithulele ubufakazi ebesikhulume ngabo on our recent video ukuthi sizobe si-interview-a amakholwa sizwa ukuthi bahambephi noThixo. Asihambi sodwa-ke, sihamba noBaba uMbhense uMandla ozosithulela ubufakazi bakhe noThixo. Sawubona Baba uMbhense, unjani? Siyanibingelela ku-social media, media. Siyaphila, siyezwa Ayi, nathi siyaphila. Ungabulisa ababukeli emakhaya ubese uyabachazela kancane ukuthi uBaba uMbhense ubani, obuya kuphi? Amen. Amen. Kuphi nakuphi babukeli endaweni ngey'ndawo Ningizimu Afrika yonke, ngiyanibingelela lana. Ngibingelela uBaba uMbhense, usengumvangeli namhlanje. uBaba uMbhense obuya endaweni yase-KZN, endaweni ekuthiwa Itholeni phansi komNambithi. uBaba uMbhense lo okhule lapha eTholeni, wazalwa lapha eTholeni, akhulisa ugogo ukuthi azabe ngapha. Okay, ngizwakala Baba uMbhense. Ababukeli bangathanda ukuzwa ukuthi uBaba uMbhense yena noThixo ijeni yabo iqale kuphi, yayaphi. uBaba uMbhense unonkosikazi, uney'ngane, uyakhonza, into ezikanjalo nje. Ungasipha kabanzi i-information ngawe, hence uhlelo ubufakazi bokuqala. Siyathemba ukuthi ubufakazi bakho buzoshintsha iy'mpilo zabantu, bakholwe, abanye basindiswe through ubufakazi bakho, abanye ebebeney'nkinga babone ukuthi ngempela kuyandluleka mabezwa wena la uNkulunkulu akudlulise khona. Amen. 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 Engizokuphawula nje la sisi wami, uNkulunkulu emuhle, bengisakuchazela ukuthi ngakhulisa ugogo owaye wavuka nami. Bazali bami angizange ngibazi, ngoba angizange ngibazi empilweni yami. Umamami kwakuwumuntu ngalesa sikhathi wayewumuntu ogulayo. Manje mayegula, mayehleli la ekhaya wayegula kakhulu, waze wamthatha ugogo umkhulu omncane okhaba umkhulu. uBaba uMbhense mayethi ubaba akamazi, awumazi ngendlela yokuthi awukaze wambona, or mhlampe uyezwa ngamahebezi ukuthi mhlampe wamgcina umncane, or awumazi nhlobo. Sisi Gugu, yazi iy'ndaba ezinjengalezi ziyafuna sikhulume ngazo, ngoba kwesinye isikhathi uyawubona ingane ikhula nje, ubone ishintshe endleleni ungazi ushintshiswa yini. Mina owami baba angimazi sidalo, angikaze ngimbone. Ngathi mangithi ngibuza umama asaphila ngaleso sikhathi leso. Nangithi mangimbuza ukuthi kanti ubaba ngubani, abesakhala inyembezi, angafuni ukumpendulela. Ngaze ngamyeka vele. So up until today umama akakaze wakudisclose-ela noma isikhathi sesihambile sowumdala? Up until today waze wahamba ngokuzwa, mangizwa ngomamncane bathi wayezwana nomunye umuntu bathi uSiphiwe, engeke ngimkhombe namhlanje, angimazi vele. Very interesting, very interesting. Ngisho ukuthi noma mhlambe ngiyaphambana naye, angimazi. So ngokwakho baba, njengoba uchaza, angithi kunalesi thing ebizwa ukuthi i-father figure, of which iy'ngane ziye zithi mayiphuma endleleni zibe nento yokuthi
it's because ubabami wayengekho, babale lezo zaba lezo. So wena basically njengobaba uMbhense ongakazi ubaba umazi ugcine kuzwa ngabomamncane ukuthi wayewubani. Leyo nto leyo ibe ne-impact engakanani empilweni yakho ukuthi ungamazi, kuye kwakwenza umuntu ongcono or kuye kwakwenza umuntu ongekho right, or kukusizile ukuthi ungamazi ukuthi ube ulo muntu owuye namhlanje. Umthelela lesimo sokuthi ukhule ungamazi ubaba okuzalayo sibe namthelela muni empilweni yakho? Eyi, lana sisi wami angeke ngithi sibe nomthelela, ngeke ngithi azange sibe nomthelela ngoba mawumntwana esikhathini esiningi mawukhula uyawufisa ukwazi imvelaphi yakho ukuthi ubuya kuphi, uzalwa ubani, impilo yakhona bayiphila kanjani, kodwa mina lelo thuba azange ngilithole. Hence ngisho ukuthi ngikhuliswe ugogo, umama wakhulela kweyindawo futhi angizange ngihlale naye nje ngiluzwe uthando lukamama. Angizange ngibe nobaba ngizwe uthando lukababa, njengoba ngithi ngikhuliswe ugogo, umkhulu washona ngimncane, mangicabanga umkhulu wami washona ngina-7 or 8 years. Ugogo wasikhulisa as from there, yila ngangibona khona ukuthi noma ngangingamazi uNkulunkulu kodwa ngabona uNkulunkulu khona ngoba ngakhona ukukhula lapho ngingakaze ngigule empilweni yami. Ngiyakhumbula ukuthi ngagula ngisho ngingabo-7 years, ngingakhoni ukudla, ngingafuni lutho, kodwa ngathi uma ngisinda lapho angizange ngiphinde ngigule empilweni yami kuze kube namhlanje. Ukugula nje ukuthi ngiphethwe ikhanda, ngiphethwe isisu, ngiphethwe angikwazi. Yingakho ngithi mina uNkulunkulu kahle kahle ukhona, uyabonelela. Manje ngifuna ukuya la ekuthenini wena sisi wami, uma ngikhula kuleyo environment engikhule kuyo, ngingamazi ubaba wami, ngifisa ukumazi, lo ngibuza umama, ngibone ukuthi umamami mhlambe kungenzeka ukuthi kunento engithi uma ngifuna ukwazi ngale mvelaphi kababa wami amenza yona, okanye kunento angafuni neyodwa afuna ukuthi ayazi ngaye. Uyocabanga ukuthi mhlampe wamzwisa ubuhlungu obukhulu, hence angakhoni ukudalula kuwe ukuthi kwenzakalani. Ngoba phela ngangifuna ukwazi ubani, ubuyaphi, ubani. Ngifuna ukwazi ukuthi mina ngibuyaphi. So kwenzakala ukuthi umama mandlule emhlabeni sengikhulile kodwa. So ngase ngibuyele emuva mina ngokomqondo wami ngabuka ukuthi hayi uNkulunkulu unohlelo kahle kahle ukuthi akamulethe emhlabeni. Akanandaba ukuthi uze kanjani emhlabeni, akanandaba ukuthi ulethwe yini, akayifuni ukuyingena yonke lento le, kodwa imishini makayibeke phezu kwakho uyahamba ukhula udlule kuzo zonke leyo ndawo lezo odlula kuzo, kodwa kuze kufike isikhathi la uNkulunkulu afuna ukuthi ahlale akubonise ukuthi uyaphila akusebenzise. Into azama ukuyisho ubaba uMbhense ukuthi sonke sila emhlabeni sine-purpose. uNkulunkulu unamacebo amahle ngathi. Yes. Akukhathaleki ukuthi uze kanjani, kodwa uNkulunkulu makane-plan ngawe uyayenza indlela. Yes. Hhayi, kuyezwakala baba uMbhense. Bengisathi ngiyakuchazela-ke sisi lapho ukuthi ekukhuleni kwami ngikhule kanjani. Kwaze kwathi kuze kufike nala ukuthi isikole ngize ngisiyeke so ukuthi ngibuka isimo esiphila phansi kwaso la ekhaya sikhulisa ugogo. Masibuya esikolweni ntambama funeke siyothengisa otamatisi, utshalile la engadini funeke siyothengisa ikhabishi, utshalile la engadini ngama-weekend siyothengisa umshayelo. Ugogo nje ophithizelayo nje ngoba afuna ukuthi izizukulu zakhe zilale zidlile. Sihlale sinesinkwa etafuleni, siziwashela, sipheke sibancane thina ngoba bekungekho umuntu osiphekelayo. Ugogo wethu bekahlala aphithizela nje azamele imali aye esikolweni enzani, sithi sibuya esikoleni ushiye ijumbana zemithanyelo sihambe siyothengisa. Ngalesa sikhathi umthanyelo wawuyi-R10, ngalesa sikhathi futhi ithina ngathi ngibala kakhulu, ngathi wawunako-R3 umthanyelo othanyela ngale bala eliphansi, kodwa ewenza eminingi uhambe uyoyithengisa iphele, eminye seyinama-order hambisa abanye odile njalo, sibuye nale mali simnike. Ngabuka ukuthi mina ekuhambeni kwesikhathi sengenza u-standard 7, ngathi hhayi mani,
mina manje ngicela ukuthi ngiyeke isikole ngiyolekela ugogo ngoba laba bebeze emva kwami bebancane. Yimi bengimdala. Kwangikhosa ukuthi ngiyeke isikole ngize la eGoli ngifike ngisebenze. Nakhona ngisebenza nje kusho ukuthi bekuwumusa kaNkulunkulu ngoba bengingafundanga ukuthini. So ubaba uMbhenzi mayethi wayeka isikolo ka-Standard 7. So ngifisa ukwazi ukuthi mawenza u-Standard 7 mawuyeka uzofuna umsebenzi, wawuneminyaka emingakhi ngaleso sikhathi? Ngiyacabanga lapho sisigugu mhlambe nganginabo 15, ngangincane kakhulu, nganginabo 15, 16. Yes, ngaleso sikhathi leso. Kusho ukuthi ufike ngapha eGoli at that age ye-15, 16 years. Yes. Mangifika la eGoli bengabo-84, ngiqala ukuza la eGoli. Ngale hostela laseMzimhlophe eSoweto. Ngasuka eSoweto ngoba ngangidlala ibhola. Kahle kahle umuntu owayethanda ibhola. Nawukuthi ngize ngapha ngibe ne-opportunity ukuza ngapha. Kwakunabo obhuti ngale emakhaya ukuthi mawudlala ibhola bakutholela umsebenzi. Ngeza ngaleyo ndlela-ke leyo. Ngoba mina ngangithanda ibhola, ngidlala ibhola. Bangithandela lokho labo bhuti abadala ukuthi lomfana uyadlala ibhola. So ngeza ngaleyo ndlela ngaba ne-opportunity yokuthola imisebenzi. Mangiyithola imisebenzi ngadlala. Kwasho ukuthi-ke lo msebenzi ngiwuthola hamhamba kuphela. Ngagcina mina ngithola omunye umsebenzi la eSprings. Ngasuka leSoweto ngiza la eSprings. Ngazosebenza eSprings. eSprings ngizosebenza umsebenzi we-security. Ngangena ngasebenza sihlale ehostela. Ngaba nabangani lapho sasebenza. Kwafika lesikhathi ukuthi yazi manisebenza kunokuthi sibuke ukuthi hayi le mali encane labantu abafuna ukubhadala. Isikhathi ngiyahola isikhathi angiholi. Nje yonke lento kwathiwa ukuthi manje asingenele ama-union. Ngangena ama-union lapho. Kwathiwa ukuthi lo mphathi umqhashi wethu akazwani naleyo nto leyo. Wagcina asixosha sonke. So makasixosha sonke yashiswa ihostela esasihlala kuyo. Asisenandawo yokuhlala. Nalo funeka azibone ubuye eVenda, funeka ubuyele eVenda, ubuye eShangane, funeka ubuye kwaSoShangane. Obuya kuphi funeka uye eNatali, funeka ubuyele eNatali. So wena-ke baba uMbhenzi? Mina ngasuka lapho ngawuqasha. Ngaleso sikhathi? Ngaleso sikhathi. Azange usabuyela ekhaya? Azange ngisabuyela ekhaya, azange ngisabuyela eSoweto la engangisuka khona kubanye abafowethu engangisuka nabo ekhaya ngoba sasihlala ehostela. Ngase ngiyaqasha lapha eHighland eTheku kuthiwa indawo okuthiwa i-Highland. Ngathola indawo lapho ngaqasha. Mangiqasha lapho ngomusa kaNkulunkulu ngathola umsebenzi. Ngasebenza nomunye umlungu lapha, ngasebenza nomlungu. Kanti lo mlungu lo sisevisa amaphampu asemagaraji. Ukuthi imoto mayifikile yatshayisa ithi iyothela ipetroli, yatshayisa ipetroli, bayasifonela thina sifike siyayikhipha leya phampu siyilungisa sifake entsha. Sifaka entsha. Masiyifaka entsha wagcina kuwumsebenzi esiwenzayo lo ukuthi silungise lamaphampu. Mangabe sesilungisa lamaphampu kwasho ukuthi i-plumbing lenziwa la kodwa mangabe nayo ingqondo ukuthi lesenze i-plumbing. Sengikwazi nokufaka amathanki phansi la afake ipetrol wa-connect kuvalwe kuzale amagandaganda athele inhlabathi kuplestere kube kuhle kuqala igaraji. But bengingakabi nalo ulwazi ukuthi ngoba ngangimncane ukuthi lento engiyenzayo i-skill kahle. So kwaya lo mlungu lo washona engangisebenza naye. Kwasho ukuthi mayeshona ngathola umsebenzi komunye umuntu. Angifuna asebenze naye same thing. Kwasho ukuthi manje sengiyawuthola lo msebenzi ukuthi usebenza kanje sengikwazi ngifunda nokudrayiva. Kodwa hhayi ukuthi ngiyadrayiva, ngifunde ukudrayiva ukuthi nje ukuganga ukuthi mawuhamba nomuntu umbuke mayinyathela, ambuke mayinyathela. Ngelinye ilanga ngizokwazi ukudrayiva. Lo mlungu lo bahambe bathatha nabangani bakhe kuDisemba kufuneke ngihambe ngiye ekhaya. Ahambe lo mlungu angabuyi. Kushaya abo-11 ngihleli efemini. Ngo-6 ntambama uma-6 mangingena e-FM angikhiphele ngaphandle athi la sifuna ukuqala i-patrol bathi asi-afternoon shift. So awusakhona-ke ube nomuntu la ngaphakathi efemini. Thatha le moto yomlungu wakhe uyongena ngaphandle. Awu Jesu. Bakuxosha nemoto yomlungu? Bangixosha nemoto yomlungu. Angikwazi ukudrayiva cabanga. Ngithi nabantu bangihlola ngiyabatshela ngithi akwazi abantu angisho ikhiye khona abantu ngithi basishaya isikhiye. Uzobona uphuma kanjani nathi asikwazi ukudrayiva kodwa kusalayo funeka sikhiye la. Sisigugu.
ngayistart imoto yacisha. Ngayistata nganyathela unyawo, ngayistata ngafaka u-1 yahamba. Mayihamba mind you anginyathelanga next yazihambela. Ngiyegeyithini mangiyalapha egeyithini bangivulela ngiyaphuma. Mangithi ngiyayimisa mayiqeda ukuphuma laphaya icishe. Okay. Ngifuna indlela okuyimisa kahle manje la duze kwe-FM. Ngaphela ngilindele umlungu and ngibuye ebudeni. Mina ngihlala eSprings la sikhona khona se-Isando. So kwakumele wenzeni? Kwakumele uchayise mayefika yena. Kokhoza ukuthi mayefika sibuye size la. Uhlala la eSprings naye. Nihlala noyi-2 eSprings. Lo mlungu uhlala eStrobbenville eSprings mina ngihlala eThema. So mina ngifika ngishintsha le ngifuna ngibuye ngoba amateksi aseThema ngiye elokishini. Okay. eTown. So uhambile sekusebusuku. Hayi ngiyithathe le moto ngizama ukuyimisa eduze komgwaqo eduze kwe-FM. Hayi sihambe isikhathi 6, 7, 8. So manje ngicela ukubuza baba. Beyingekho indlela mhlawumbe bongamcontact ngayo uzwe ukuthi iyafika or how? Hayi ngesikhathi besingenamafoni phela. Ifoni yayiphatha umlungu kuphela ngoba la enemali akwazi ukuthenga ifoni. La maselula khona manje engakabika isikhathi lesi. Ngoyomlinda azafika. Futhi ngumlinda azafike vele. Ngakunzima. Uyabona kwathi makushaya u-10. Ngathi hayi sengiyothetha ligcwele. Ngoba ngiyikhiphile lapha eFemini sengingaphandle. Ngathi ngiyahamba manje. Ngayo. Cabanga kusebusuku angikaze ngidrive ngayistart. Yenza lo mkhuba yokungena endleleni kodwa yahamba. Ahamba ngayo ngathi mangifika ngaserobotini, mangiya erobotini. Hayi ngiyabhrika nje kancane ukuthi ngoba angazi ukuthi ngizoyicima kanjani, ngizonyathela kanjani, ngizoya kanjani. Futhi nje ngiyathayima ukuthi sengiya robothini. Ngena hambe kancane ngapha eceleni angisaba nokushintsha. Okay manje because bowungakwazi ukudriver like njengoba uchaza ukuthi wawumbuka make driver uhlele esayidini. Waze kanjani ukuthi ibreak yiliphi la njengoba iyo leke beyingishaya ngesisi ukuthi mangithi yiyo ngifuna ukuyazi ukuthi mawuthi bowubrika erobothini ngoba ziwu-3 lapha phansi angithi le ukuthi okay manje kumele nginyathelele sengiyabrika wakwazi kanjani? Ngikufundela lokhu ngihamba ngisho mangihamba nje ngiyanyathela ithi ngiyabrika. Ngithi ukuthi lokho ukubrika mangithi nginyathela lokho ngapha ngoba left ekuqaleni ihamba kakhulu. Iclash le. Kodwa ngiyasaba lokuyifaka nginyathele ngoba ngibona igijima kakhulu. Mangithi ngiyayistop sign or ngiyayikevin igijima kakhulu. Hambe ke sisi cabanga ngisuke Isando sebusuku. Layitile hamba kancane la ngihamba ngalo 1 hamba kancane ngaze ngawungena i-freeway N12. Ngihamba pheka ama-pavement la ngijiya khona ngigijima pheka ama-pavement. Ngathi mangifika kwi-freeway sengihamba ngapha ku-yellow line ngahamba kancane ngishamaza ngihamba kancane. Ngaze ngawujiya ngawungena eSprings ngafika emzini walomuntu ebusuku ngisho ngafika ngo-past 11. Ngafika ngayifaka imoto yomlungu ngenhlanhla azange ngishayise igate. Ngafika ngayifaka ngavala igate. Waphuma umfazi womlungu wathi uphumazi ngathi ngiyamumazi mfonele. Ngangivala igate ngihamba. Cabanga ukuthi mangihamba lapho kusebusuku kuyoshaya bo-12. Safuna ngiyogibela ukuthi ngisuka laphaya ngiya la ngiqashe khona. Hamba ngeenyawo ubone uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu mkhulu kangakanani. Manje from emzini womlungu ukufika la edrobheni. Wawuhlala i-distance yakhona ide kakhulu. I-distance ifuneke ngisuka la mlungu loya ngihambe ngeenyawo ngiye edrobheni eSprings ngifike ngithole itaxi eSprings ngiye elokishini. Akusinto ongathi mhlawumbe 30 minutes. Ngikutshela ukuthi mina endlini ngesikhathi leso ngafika ngo-1 ebusuku ekuthatha ukusa ngoba ngasuka kumlungu lela ahlala khona ngaye edrobheni ngeenyawo. Mangifika edrobheni akusela amateksi vele kusebusuku vele ngoba ngafika ngabo 12:10. Kwakhoze ukuthi vele ngihambe ngeenyawo ngiye elokishini la ngiqashe khona. Ukuya elokishini lapho boma 45 minutes ngeenyawo. Oh Jesus. Ngafika ngabo-1 kwapasi 1. Ngafika ngayibhalala. uNkulunkulu azange ngivele lutho ngafika nje kahle. Kwaba yiSaturday Sunday Monday ngafika emsebenzini. Mangifika emsebenzini lo mlungu wathi yazini David as from today mawubuya ekhaya kini ufuna ukuyile license.
azange ngithethise ukuthi wayothatha imoto yami wayongishiya lena wathi nje mazivala manje ufuna ukubuyela ilayisensi. Guess what? Umlungu mazivala wanginikeza imali yami, wanginikeza imali yamabhonasi, wangikhiphela imali eceleni wathi le uyothatha ilayisensi ungabuyi lapho uphatha ilayisensi. Kwakumusa loyo. Kwakumusa. Ngasuka lapha ngizange ngalokuthi sami ngizange ngiye ekhaya. Ngahamba ngiyofuna ilayisensi. Ngiyakhumbula ukuthi ngayenza nePietersburg. Ngihamba ngingayazi nePietersburg yakhona, ngihamba nje ngokudirector kuthiwa hhayi baba amateksi anje lapha ikhona indawo okuthiwa uthatha khona amalayisensi. Ngathi mangifika lapho, ngathi mangihlala ngafunda. Ngaleso sikhathi lesi ilayisensi angisazi ukuthi ethi boma 3,000, 4,000 lapho. Ngayithatha sisi, ngabuya. Ngathi mangibuya ngiya emsebenzini, ngathi mangimbonisa lo mlungu, wajabula ngazathi umzali wami. Ubaba uMbhense sowubuyile-ke nelayisensi, umlungu uyajabula. La into esifuna ukuyithola nababukeli emakhaya endleleni la njengoba sowuphawulile umusa uNkulunkulu abenawo kuwo. So ekufinyeleleni insindiso la usindiswa khona uNkulunkulu ukutholaphi la uze ufike esinqumeni sokuthi manje wamukela uJesu njengoba sila ebufakazini bokuqala okungukuthi uzosithulela ubufakazi bakho noKristu. Yiyo kakhulu ababukela emakhaya ebafuna ukuyizwa ukuthi ubaba uMbhense uThixo umthola kuphi kule jeni yakhe. Yes. Yes. Uyazi ukuthi ungizwa ukuthi ngikhuluma kanje le ndaba. Ngifuna ukuthi ababukela emakhaya nabandlule ey'nkingeni nabasezinkingeni kumanje bazi ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo ukhona phi. Manje ngiletha ubufakazi kahle kahle ukuthi ngisuka kuphi ngempilo kodwa ngingakaboni ukuthi uNkulunkulu ukhona empilweni yami. Ngisaziphilela nje eyami intando. Ngenza konke njengomntwana, ngiziphuzela, ngizidakelwa nje ngikwenzile konke lokho. Kodwa yena uye wakuthwala from ebuncaneni bakho ungenabazali, umama egula, ufike eGoli uthole umsebenzi uze uthole ilayisensi. Bekuwamandla kaThixo lawo wonke. Kodwa wena njengobaba uMbhense bowungabomboni uThixo empilweni yakho, bowungabomcabanga ukuthi ukhona. Bowuyitshela ukuthi konke nje kwenzeka ngentando yakho nokuhlakanipha kwakho. Ngasuka-ke lapho-ke wathi umlungu hhayi manje kusukela manje awusawenzi lo msebenzi uzodrayiva wena uzoqashela abantu ozosebenza nabo. Okay, kuyayihlukana nomlungu loyo. Ngithi manje ngiyosebenza efemini. Ngithola umsebenzi efemini ngidrayiva ama-truck. Ngidrayiva ama-truck kodwa ngo-code 10 ngaleso sikhathi leso. Drive-la ama-truck amancane. Ngibona abelungu basidobha ukuhamba kwesikhathi makufika lapho 90 senginomama ngesikhathi leso. Sengithatha umama. Osononkosikazi. Ngeke ngimdisclose-ke imibala niyazi balaleli ukuthi. Akunankinga kodwa abalaleli bazi ukuthi hhayi umama ukhona. Umama ukhona. Amen. Amen. Hhayi, kuye lapho-ke bazalwane uthola ukuthi umsebenzi uyaphela. Mawuphela umsebenzi ngikale manje ngibe ne-stress ukuthi angisebenzi senginomuntu engiphila naye. Njengoba nginomuntu engiphila naye uzophila kanjani? Yonke le nto leyo. Uthe makusuka lapho ngangena ejele ngendaba yokuganga bazalwane. Bengiganga ngale ndlela yokuthi kungeke ukhone ukuthi kwenziwe konke engikwenzayo. Bengithatha iy'moto zabelungu ngiyozithengisa emazweni angaphandle. Okay, so-ke baba ngicela ukuthola la ukuthi ekuceleni kwakho ukuganga njengoba uchaza ukuthi buganga ngale ndlela yokuthi bengekukholakala ukuthi wuwe. Uzigangela ucala wedwa or kunabantu ebaku-introduce-a into that life or wavele wazenzela? Cha, kunabantu bangi-introduce-a kulo msebenzi. Bangi-introduce-a kulo msebenzi. Ngalokhu ngiwenza ngibuya ngithe mangisuka ngase ngiyazenzela mina.
umsebenzi. So uzimele manje uziphethe. So Sengiziphethe. uyazi kusebenza kanjani. Sengiyazi kusebenza kanjani. Sengibuka lo msebenzi engiwenzayo ngiwenza imali encane. Ngavele ngawuyeka umsebenzi. Ngiyenza imali ngale nto imoto, ukuthengisa kwami imoto, yenza le mali. Kodwa uthe ekugcineni uNkulunkulu wangikhona into order. Ngiyakhumbula ukuthi emotweni yokugcina ngihambiswa kwi-truck. After lowo truck ngangitshela ukuthi ngiyagcina vele. Wawusunqumile nenhliziyo yakho. Ngasengitshela inhliziyo yami ukuthi this is the last job. Yeah, manje ngisaqhubeka nokuganga ngifuna ukuvula ibhizinisi. Because le ebengiyenza bengingayenzeli nge-intention ukuthi ngiyaganga. Bengithi ngizama ukushintsha impilo yami ukuthi ngiphile impilo engcono. Hhayi ngoba nganginengqondo yokuganga. But ngangibuka ukuthi le nto le izongifakela masinyane imali. As from then ngiyovula ikhampani. Kahle wawufuna ukushintsha isimo. Ngangifuna ukushintsha isimo. Hhayi ngoba nginengqondo ukuthi ngiyisigebengu or ngiyaganga. Ngangifuna ukuthi nje ngibe ne-capital le engiyifunayo ngoba ngase ngitholile ukuthi le ngiyovula khona ikhampani babefuna imali engaka. So ngithi manje ngale truck engiyintshontshile le ngihambisa le mabhodi iyozonikeza imali engizokhava lapha ngale mali enginayo. Ngiyokwazi ukuthi ngivule le nto engifuna ukuyenza, ngikwazi ukushintsha impilo yami, ngikwazi ukushintsha impilo yabazali bami. Noma ngingenabo abazali kodwa umuntu obewumzala ugogo. Isimo sami ngangithi ngifuna ukuthi ugogo angafi ngingakayishintsha impilo yakhe. Ugogo yena usaphila? Ugogo unfortunately undlule manje 2003 ana-99 years. Okay. So ngiyakubuka nje konke lokho ukuthi it was a blessing to me. Yeah. Because ushone sekamazi umama wami. Unfortunately angizange ngibe nabantwana. Okay. Abantwana angizange ngibe nabo. So kodwa-ke intando kaNkulunkulu. Yeah, intando kaNkulunkulu. Because uye odalayo, uye owenzayo. Siphila ngomusa wakhe. Manje ngaboshwa bazala. Ngiboshwa ngalo truck. Mangiboshwa. Mawuboshwa njengoba uchaza ukuthi uboshwa ngaleyo truck. Uboshwa kanjani ngaleyo truck? Bakubambile okwenzakaleni? Bebasatholile ukuthi mhlawumbe wenza kanjani? Bakwenzela itulo lokuzokubamba or wavele waba nebhadi? Ababukeli bafisa ukwazi emakhaya ukuthi bakuthola nale truck lokugcina kwenzeka kanjani? Azange ngibe nebhadi, ngeke ngisho ibhadi, angeke futhi ngithi babe-appoint bangiplothile. Okay. Ma ngiqeda ukuthatha i-truck kulo muntu wahamba waye-police station waripota ukuthi uthathe i-truck. I-truck le ine-tracker. So ngazama ukukhipha i-tracker, kwathiwa ukuthi i-tracker le angikhoni ukuyithola. But along the way sengiyibona ukuthi i-tracker nayo la ikhona. Ngithi ngifuna ukuyikhipha le nkuzane le tracker le. Kwathiwa ukuthi i-helicopter namaphoyisa asekala phezu kwe-truck. Okay. And then ngizoyileza kanjani ukuthi sekushubile ngibona akusa-overtake imoto. Manje imoto sezivalekile. Kusenamoto engi-overtake. Yimi nje emgwaqeni ne-truck. Okay. Mangithi ngithi ngiyabheka naba amaphoyisa ngapha eceleni kwami ayagijima ama-helicopter phezulu. Ngathola ukuthi vele angina-choice bakhuluma nge-speaker ukuthi bafuna le truck. Hhayi ngiyehlisa i-truck, ngiyehlisa i-speed, ngime. Ngithi mangima bangibophe. Bafuna isibhamu. Okay, bakuthola kuphi mhlawumbe angithi uthi jampisa ibhoda Mozambique? Yes. So ngaleso sikhathi bakuthole nge-truck, wawusese la eGauteng or wawuseMpumalanga or wawukuphi? Isigameko senzeka kuphi? Ngaleso sikhathi ngila eGauteng. Ngisuka on the way from Niger. Okay. Sengibambe i-N12 ngibheke eWitbank. Okay. Because bengingena eKomatipoort. Yes. Okay. So ngingakafiki lapho eWitbank bangibophe lapho kulo-freeway N12. Bangibophe bangivuyise bangilethe eSprings. Abangilethe eSprings ngilala eSprings ngibafonele endlini ukuthi lana sengiboshiwe. Kodwa abazi ukuthi ngiyenzani. Okay. Hhayi. So ekhaya bebangazi, bowuphuma njengobaba oye emsebenzini ubuye nemali.
bangazi ukuthi ngiyenzani because bengiyenza silent, bengafuni ukukhetha umuntu ukuthi bazi ukuthi ngiyenza into eso. Ngoba inhloso yami bengithi ngifuna ukwenza i-surprise ukuthi manje sesiphilile nje. Okwakho kwakubafunela impilo engcono. Yes, ngifuna ukuprovide nje ukuthi yikho ngithi mina wona sisigugu kwesinye isikhathi yabona kuyingozi ukuthola unkosikazi ozokunikeza i-pressure mase uganile, ngoba le pressure oyinikeza indoda yakho izibona ukuthi yena yehlelwa yizinga lobudoda ukuthi yena kusho ukuthi ngoba angakwazi ukuprovide akasesi ubaba la ekhaya, njengoba angasakwazi ukwenza ukuthi akasesi ubaba la ekhaya. So mhlawumbe namagama nje okumgcona ngawo agcina angena kule nto leyo gama. So ngiyayithi mina kungcono abomama ukuthi mangabe umuntu akasebenzi just accept it because kusuke kuhlelo kaNkulunkulu, kodwa uyazi ukuthi ngesikhathi esifanele uzokuthola umsebenzi, niqhubeke nempilo yenu, ungamniki i-pressure. Thandana njengoba vele uthando asuyimali. Okay, uthando alisimali, ngiyakuzwa futhi ngiyakuvumela. Kodwa-ke esimeni lesi othi amakhosikazi or abantu besifazane abamukele ukuthi umuntu akasebenzi, uwamukela kungukuthi lowo muntu loyo ukwambona esimeni sokuthi mayesebenza unjani, or samukela nje kuphela because kukhona ukuthi wamukele ukuthi umuntu akasebenzi, kodwa ngoba awumazi ukuthi lowo muntu mayenayo imali yena u-acta kanjani. Uyabona ukuthi kuyahluka ngoba ungathola ukuthi ubekezele ukuthi ubaba uzoba right, mayese-right bese uyayibona nokuthi ikanjani. Uma ngabe umuntu njengoba ngikhuluma ngithi mina uma usungumama endlini, umama endlini akasamukela isimo sikababa, angazi ubaba angene esilingweni sokuthi ayogana, ngoba angeke akutshele mayogana, uzophuma nje ungazotshela ebanganini. Kanti lapho yilabo okwenza khona imikhuba yabo, mayebuya ubuye uphethe i-backpack, ubuye uphethe impuphu, ubuye uphethe ini, uyajabula akakutsheli. Why? Ufuna ukuthi wena ujabule, ufuna ukujabulisa wena ngoba uyazi ukuba nokuthula la endlini makunemali, kodwa kuye akanakuthula kuye. Manje ngisho ukuthi mina ngangena ngaleso simo esinjalo ngoba ngangithi ngifuna ukuthi ngijabulise lo mndeni wami esithi ngiyawuqala manje. So wena i-pressure wawuyithola kuyinkosikazi or wawuzifakela wena njengendoda i-pressure? Angithi kukhona ukuthi wena self ubone ukuthi no, isimo sami asikho right, mhlawumbe umama yena wayengenankinga, but wena ma uyibheka uzibone ngathi you are less of a man because of isimo sakho. Yes. So wena in that situation did you do it because ubuthola i-pressure or ubukwenza because wena self uzifakela leyo pressure? No, lapho sesigugu ngingasho ukuthi mhlambe bengizifakela mina le pressure, at the same time ngine-pressure yokuthi ngibuya emndenini ohlwempu, ngifuna ukuthi ngibe nemali ngiprovide endlini, ngibe nemali ngikwazi ukuprovide ekhaya. Ngoba ukhumbule ukuthi isimo sami ekhaya ngasishila singekho right. Ngake ukuthi le mali engiyithola ngiyihlukanisa phakathi, enye funeka iye ekhaya kugogo, enye funeke ngiphile ngayo, nala endlini funeke siphile impilo engathi incomekanga, ngiyajabulisa endlini. So kwake kwafika ukuthi manje bese sengiyaboshwa. Ekuboshweni kwami ngeza la e-Heidelberg, ngaboshelwa bangithatha bangisa eGeneston, ngasuka eGeneston ngeze e-Heidelberg njengoba ngasentenselwa vele la e-Heidelberg. Mabangisentensa la e-Heidelberg bangisentensa 18 years. 18 years? Yes. Okay. Bangisentensa 18 years, ngangikade ngihlala la e-Heidelberg prison for ama-trial. So wazizwa kanjani uma umantshi ashathi Mandla Mbhense ngisentensa for 18 years, i-feeling leyo yokuthi now you're gonna be in prison for 18 years, kwabanjani kuwe that feeling, ukuzwa leso sigwebo sakho se-18 years? Hey sisi, kwaba nzima kahle kahle, angizange ngiyizwe kahle, kodwa ithi ngibuyele nawe sisi la mabaqeda ukungibopha ngiya e-trial, yila engezwe uNkulunkulu akhulume nami khona. Oh, okay. Ngiya kwi-trial ngabona ukuthi hayi mani, ngithola lapha ley'boshwa ezinye ziyakhuleka, ezinye azinandaba nokukhuleka, zibhemela insango zabo,
abanandaba abanye bashayana lana. Ngase ngijoyina le qembu leli labathandazayo. Okay. Ngoba bengumuntu vele notshwala bengasaphuzi, nogwayi bengasawubhemi. Ngase ngiyekile vele ngoba ngabona ukuthi lokhu ngeke kungisendawo. Kanti nje kwenzeka zonke lezi zinto kusho ukuthi uNkulunkulu wayelokhu enza i-plan lokuthi ngenze appointment nalo muntu, lokhu ngifuna kuyeke, ngenze appointment nalo muntu, lokhu ngifuna kuyeke, ngenze appointment nalo muntu, lokhu ngifuna kuyeke. Ngingaboni ukuthi vele appointment yami uNkulunkulu ayenzayo. Athi uma ngifika ku-trial ngasindiswa. Okay. Ngamukela uJesu. Usindiswe even before ugwetshwa. Ngisindiswe before ngigwetshwa, kodwa ngise-trial. Okay. Ngiyakhumbula mangila eHilfrich la kusekhona ubaba uMacu late angakashoni, ngendlela wayehlonipha ngendlela emangazayo. Wayethi mayefika ekuseni asizobala funeka siphumele ngaphandle siyobala. Mangabe sisathandaza ngo-6 bekangavuli ijele. Abamisa laba ama-colleagues wakhe athi basathandaza bayekile. Bekahlonipha isikhathi senothile. NoNkulunkulu. Ngabona ngathi mina hayi uNkulunkulu kusho ukuthi uNkulunkulu mosele ayenza inkulu. Besikhuleka sisi kuze kushaya isikhathi ukuthi siqedile ukukhuleka, mhlawumbe singakhuleka 30 minutes akanandaba. Kodwa masiqeda uyazivulela siphumela ngaphandle. Siyabala. Baqeda ukubalwa siyahamba siyophaka. Sibuyele emasini. Bekuyileyo nto nje. Kodwa ngelinye ilanga ngangibuka ukuthi amaphupho engangiwaphupha ngoba ngase ngizwe lento kaNkulunkulu iyangena, iyangibamba vele. Ngelinye ilanga ngiyaphupha ngikhulekela abazalwane, izandla zami la ngazathi zinomlilo. Mangabe ngiziphakamisa ngithi ziphuma umlilo. Ngiyaphupha. Oh, iphupho leli. Ngiyaphupha ngikhona la e-prison. Manje labazalwane laba iziboshwa nje la ejele. Bezithi mangabe ziye enkantolo ziyo-attend amacala, ziqale kimi. Zibambeze. Bezingibiza Mr. Sacela ukusibeka izandla manje. Ngibakhulekele. And ngibakhulekele serious. And omunye ngimtshele wena kusabuya. And angabuyi. Kodwa mina lo ngila angakagwetshwa. Ngisekwi-trial ngiyahamba nge-trial. Kusho ukuthi wena iy'manga uNkulunkulu um-experience u-trial. Ngim-experience kwi-trial. Izinto abekazenza ngaze ngathi mina hawu sengihlelile kodwa baba sekuphuma abantu abaningi kanje phambi kwami. Ngikhuleka kangaka mina kanti wayela icala ngoba ngiyalivuma ukuthi ngilenzile ngi-wrong. Kodwa bengasi intention ukuthi ngizwise abantu ubuhlungu. Ngoba vele mangenza lento bengingabulali umuntu. Bengikhuluma nomuntu sivumelane ukuthi bangithatha lento yakho ngiyoyithengisa ngizobuya nginike baleka. Oh, okay. Wena hamba uyoreport ukuthi into yomlungu ilahlekile. Sizwane lapho ukuthi after isikhathi esiyenzi inefomu yokuthi uyahlukumeza. Cha. Wosuke wenza i-deal nomnikazi wetraki. Okay. Sikhulume lena ukuthi no yena uhamba kuphi ayodiliva kuphi uhamba kuphi. Mayiqeda uzohamba uyoreport itraki ukuthi itraki ilahlekile. So manje lo ukubusela emuva because bengingayizwanga le ndaba ukuthi okay bowuwathatha ngale ndlela. So lo owakubophisa azange nenze isivumelwano naye or kwenzakalani? Lo ukuthi ngize ngiboshwe besingenzanga isivumelwano. Oh wavele wayithatha. Ngangiyithathile nje. Nakhona ukuyithatha kwami ngayithatha hhayi ngokuthi mhlawumbe ngayithatha ngokuthi ngimhlumeze ngaleyo ndlela. Ngacela i-lift. Oh ezinye hike. Okay. Mangihayikha phakathi etragini ngimshintshela. Okay. No, kuyezwakala baba, kuyezwakala. Ngase ngiyamehlisa. Wehla. Ngaqhubeka netragi yami. Ngoba into yomuntu bengayithathi ngoba ngazi ukuthi umuntu wakithi usebenza kanzima, usebenza iminyaka ukuthi abe nalento abanayo ngoba ngangazi ukuthi into yomlungu ne-insurance. If iyanyamalala, i-insurance izobhadala. Oh, wawudila nje nomlungu. Ngangidila nje nomlungu. Okay. Yeah, hayi ngangihlobeza umuntu omnyama cha. No. So that's why ukuthi ngangisebenza kanje ngangingenamngani, ngangingasebenzi namuntu, ngangizenzela one man. Benginganabangani abangi-influence ukuthi manje asamsogama kuphi kuphela.
bengizenzela ngedwa. Ngikhumbula one day ngiboshwa elinye iphoyisa ngichazile ukuthi yazi mamela ngikutshele lento bengiyenzile kodwa into engiyenze ngayo mina ngithole ikhiye zalapha kuleya khampani ama-spare keys ngiyafika ngivule ngesikhiye ngingene ngithathe ikhiye zalezi moto ngizistarte ngiphume noma ngaphume nga-5 zintsha sinama-mobilizer na everything mina ngisangeni wasengiphume nazo abantu abazodila nabo nina njengoba ningamaphoyisa ngizofuna ama-management wale khampani ukuthi imoto eziso zilahlekile ziphi ngoba kukho la kugqezwe khona lavuma le-CID lathi hayi cha ndoda yabona umsebenzi wakho owenzayo angeke ngikubuke le case le ongitshela ngayo manje ngiyiphenywa yini kodwa ngihlulele ukuyithola ngiyamanga ukuthi namhlanje ngikhuluma nawe kuyiziso kwathi ngeke ngikubophe ngicela ukuthi uhambe kodwa hambe uyo-advise abanye abantu ngaqhubeka ngizobasha lecala Shithi zami uyithathe i-advice. Azange ngithathe i-advice yephoyisa leli. Waqhubeka. Ngaqhubeka ngazoboshwa lecala. Okay. Hayi kuyasiza kodwa ukuthatha i-advice. I'm sure nababukela emakhaya they will take i-advice from wena. Yes. Bangaqhubeki. Bangaqhubeki. Babona ukuthi ukuqhubeka kudala iy'nkinga ngoba nawe wa-advise wanika ithuba ukuthi angizukubopha. Yes. Kodwa yeka manje. Yeah, ngoba lento uyenze ngokuthule. Asikhona ukuyidiscover ukuthi yenzekale kanjani. Oh Jesus. Uyayibona? Ayezwakala. Manje ngokuba kwami ngalento engiyiyo ngaqhubeka. Kanti uNkulunkulu wenza i-order nami. I-appointment kahle. Ngoba angisitholi isikhathi sakhe. Yena uyabona ukuthi nangu umuntu engamsebenzisa. Kodwa mina angikhoni ukumuzwa nokumlalela nokuzwa lento eyenzakala la uNkulunkulu. Ngoba ngiyaphunyuka noma ngama-roadblock ngifike nje mangifike ama-roadblock ngifike ngikhiphe imali nginikeze amaphoyisa ngizidlulele bangiyeke ngibuze ngihlangane ngani bathi hayi sifuna izibhamu sifuna abangabanzi kodwa mina bangifuni zonke lezi zinto ngidlule. Abanye babaze bangitshela ukuthi indawo leso ungahambi since i-roadblock. Senginabangani bami. Usunama-connection wale business lakho. Mangiyebhola gate ngiyabatshela ukuthi ngiye-try nje i-registration yakhona inje mangifika sebayazi ukuthi ngibuza mina. Mangiphuma bangifaka kwi-immigration enye ngiyangena ngaphakathi. Uvela undlule. Ngiyendlule ngiyoshiya i-truck engaphakathi mangibuya ngizokhuluma naba-immigration bakuthi bakhansele le-truck engingene ngayo la bayikhansele kwi-system ukuthi mayifunakala whole South Africa ingabona kushone kuphi kanti seyiphumile. Yingakho ngithi mina yabona thina esibuye ejele sinamandla okubopha iy'boshwa sokubopha iy'gilamkhuba noma angakabi khona umuntu uthuthu isiboshwa kodwa akakaboshwa. Akabanjwa ngani ngoba kusesewumusa usamvikele kodwa thina sesibuya khona siyayazi lento le if basebenzisa thina esinamaphoyisa sisebenzisana singabasiza ukuthola ibosha nokuqeda le crime egcwele kangaka la e-South Africa yithi singayisiza ukuthi iphele le crime ngendlela yokuthi nina umqondo wey'gebengu niyawazi. Siyawazi. And nazi ukuthi usebenza kanjani. Yes. Manje mawuphuma khona ejele kune-stigma sokuthi angicashwa because of i-criminal record. Not knowing ukuthi okay sowungenile sowushintshile. Yes. And mina abakunika ithuba lokuthi ucorrect abantu. Exactly. And mina ngibuya nolwazi oludlula bona ngazi secrets zalezi gebengu labahamba khona. Ngoba ngithi nami ngokucabanga kwami umuntu oyiphoyisa uphoyisa usuka esikolweni then aye ephoyiseni abufunde khona just they train ukugijima in everything. But umuntu obuya khona ejele oke waba yisigebengu knows ama-tricks namakhona ukuthi iy'gebengu zidila kanjani. Yes. No, ngiyakuthola indlela obeka ngayo ukuthi mhlampe beningabeka izinga le-crime kwenye level niyiguqule ingabi this much because now nisebenza nge-experience yokuthi izinto nizenza ngalo hlobo. So kulula ukubamba abanye abafana nani. Ngoba sengiyihambile le ndlela. Ngisho indlela abahamba kuyo. Yabona njengoba ngikutshela ukuthi mina ngangithi mangithatha imoto. Ngithatha imoto ezothela. Angakasifake amaphutha. Kodwa nginendawo la ngizibeka khona. Konke lokhu kwenza wena. Konke lokhu kwenza. Mangifika le
ngiyifaka phansi la ngiyifaka khona, ngikhipha amabhedri, ngiya kweminye imizi ngifike ngibacela bangibekele amabhedri, ngibuya nekhiye. Ngiyishiye lapho zize zibe u-10, cabanga sisi. Uma ziwu-10 sengizohamba mina ngiyofuna umuntu la endaweni onemoto ozongilayishela labo driver engizobaqasha bangidrayivele lezi moto. Ngiyozifaka zonke ngesikhathi esi-1 eMaputo. Ubuye ubhadale. Ngibuya ngibabhadala. Mina kodwa before ngikwenza konke lokho ngiya kumphathi ophethe amasotsha okhuluma naye. Ngimthole, ngimtshele ukuthi sokhuluma lapha ngemali engaka engizokunikeza, ngicela ukungena. Ngifuna ukunqanda lo dradi ngingene la. Uma evuma athi ngesikhathi esinje thina siyaphatrola siya endaweni eso, wena ungahlala ungene. Sivumela ngalanga lelo, mina funeke ngikhiphe ama-lights walezi moto, ama-tail light asemuva, ngikhiphe ama-globe, ngikhipha nama-globe ngoba imoto uma ihamba uma ibhreka iyalayita sebusuku angisho. Kungabi nalama-light ngoba kuthamba ehlathini. Ukhiphe lama-brake light, lama-globe ungakhiphe wonke, zonke lezi moto ungakhipha. Then sihamba ama-park light sebusuku. And indlela yakhona indlela ukuthi kuye ngene imoto uvala ipili. Uvala ipili. Kunehlahla la uhamba khona. So uma ungakwazi ukudrayiva ngeke uhambe. Abukela emakhaya, sibuzwile ubufakazi bakababa uMandla uMbhense. Unobuchule, unomusa, unakho konke. Futhi okukakhulukazi bude ngale ndlela eyisimanga. So sizoba no-part 2 ngenxa yokuthi indlela yakhe noNkulunkulu ibe yinde kakhulu. Sibonge kakhulu ngesikhathi senu ukusibuka. Sicela ni-subscribe, ni-like, ni-comment. Siyanithanda thina njenge Gugu Media. Sibonge kakhulu. Amen.